Sanibonani manene namanenekazi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Asiqhubeke-ke namhlanje ngesifundo sethu esimayelana nesikhangisi. Ukukhumbuzana nje ngafuphi. Isikhangisi sithinta izinto ezimbili. Isikhangisi sithinta izinto ezine kanye nezinto eziyisithupha. Usuzohlanganisa-ke mthisha ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo zingaki. Umfundi naye angahlanganisa abheke ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo zingaki. Uma ngabe sizibheka lezi zinto ziyi12 zingu12. Ake sibone. Okokuqala, xoxisa phela isithombe esizobe siphambi kwamehlo akho. Isithombe leso esisetshenzisiwe ngumkhangisi. Okokuqala lokho. Okwesibili, amakhono okukhangisa. Mangakhi-ke lamakhono? Amakhono athinta lokune esikhulume ngako. Ake sibheke ikhono lokuqala. Umbuzo, yini ekhangiswayo futhi ikhangiselwa obani? Ake sithathe ukubheka nje, senze isibonelo. Ubona umshayeli emotweni ethize, ubona umgibeli. Ake sibekise umgibeli sithi umuntu wesilisa, umshayeli umuntu wesifazane. Ke sithi mhlawumbe ubabona kumabona kude ukuze lento engifuna ukukhuluma ngayo yenza isithombe kithi sonke. Sibabona kumabona kude. Siyabezwa bakhuluma bethi change riding. Sibona futhi laphayana kubhaliwe kumabona kude ngamagama aqhamile futhi kubhalwe ukuthi outsurance. Sesiyabuza kumbuzo, yini ekhangiswayo futhi ikhangiselwa obani? Izothini impendulo lapho? Impendulo izothi kukhangiswa umshwalense. Ngeke ithi kukhangiswa imoto lena ngoba kushongo ukuthi le moto ingumkhiqizo mhlambe wakwa BMW, mhlambe wakwa Toyota, mhlawumbe wakwa Mercedes. Akushiwongo. Kuthiwe nje shintsha umshwalense wakho uye kwa outsurance. Ngakho-ke kukhangiswa umshwalense. Ukhangiselwa obani? Ukhangiselwa abashayeli bezimoto. Ake siboneke ikhono lesibili isiqubulo. Sitheni phambilini? Usibona kanjani isiqubulo? Sithe isiqubulo usibona ngokubhalwa ngamagama amakhulu. Isiqubulo usibona ngokubhalwa ngokunzima. Isiqubulo usibona ngokuthi kusetshenziswe uphawu lokubabaza. Siyalazi sonke uphawu lokubabaza ngisho. Okay, ake siboneke. Manje la sibheka kumabona kude, ngithi siyabukela kumabona kude. Sisibona kanjani ke isiqubulo? Ngoba mhlambe njengoba sikhuluma ngalesi sikhangisi lesi phela akuyena uthisha okhangisayo. Mhlawumbe ezinye izinto abazozenza kulesi sikhangisa azizufana naloko esikubonayo isikhangisi mangabe sibhalwe phansi. Qaphela, isiqubulo uma ngabe sisibheka kumabona kude sisibona kanjani? Siba yingoma. Cha phela kuyenzeka ingoma ibe yinde nje ibe ngaka nje. Siba yingoma kodwa ke manje noma siba liculo kodwa ke manje kuleyo ngoma leyo, kulelo culo lelo kuba nengxenye la kuphindwa khona. Uma uzwa bephinda lokho esithi yi-chorus, lokho ke yisiqubulo. Kusho ukuthi nje uma ngabe isikhangisi besisibheka phansi sisifunda mhlambe egunjini lokufundela besizobona mhlambe sibone ngani, sibone ngophawu ukuthi yiko lokho. Kodwa mangabe silalele sizozwa bephinda into eyodwa. Kulesi sikhangisi se-change riding, kulesi sikhangisi mhlamba ake ngisibeke kahle se-outsurance, lamagama athi change riding ayisiqubulo ngoba mabexoxa umgibeli kanye nomshayeli bayawaphinda baxoxa ngezinto eziningi.
Baxoxa bese kodwa ke mhlambe ke sebayasho ke ukuthi change riding asho nomgibeli ukuthi change riding asho nomshayeli ukuthi change riding. Bawaphinda phinde kaningi. Qaphela ke okhangisayo akayena uthisha. Ngakho akasebenzisanga kulesi sikhangisa akasebenzisanga uphawu lokubabaza. Basebenzise osocashunwa. Sibaxoleleni kuleyo ndawo. Phela abafundisi abafani nami nawe. Yebo abekho egunjini lokufundela abafani kanye nomfundi olalele njengamanje. Kodwa lamagama lawo change riding ayisiqobulo.